Imbangela yokubulawa kaAnele Bhengu ayikacaci kahle. Wagcina ukubonakala ngomgqibelo eyovakashela umngane wakhe wasendaweni. Kuthiwa esendleleni egodukayo wahlaselwa abantu abangaziwa bamdlwengula ngaphambi kokumbulala. Isidumbu sakhe satholwa sidilizile wabe edlulela ngesonto. Bamnquma shuthi umqala shuthi lokho ngizothini cha shuthi lokho bakwenza sebekwenzile lokho ukuthi bamnyukubeze bamnquma umqala bamkhipha namathumbu. Kuthiwa kunencwadi ebhalwe ngomunye osolwa ngokuba nesandla kodwa usezibulele ebalula iqhaza lakhe ekubulaweni kukaBhengu. Currently mengabe kushiwo kuthiwa umfana uyavuma and uyaxolisa namagama ake wakhiphile which nami angwazi esho ukuthi bekade engayenzanga yedwa lento ayenzile. Ukubulawa kaBhengu sekuphinde kwabeka eqhulwini izenzo zenzondo ezibhekiswe kubantu abathandana nobulili obufanayo. Kumbasa uSiphamandla Khozwa wagwazwa amahlandla amaningi eduze kwakubo eNtuzuma. Ngonyaka odlulo isishoshovu esiqavile sabathandana nobulili obufanayo uLindo Kuhle Cele wagwazwa ngasesibhusha eMlazi. Kodwa abe-Gay and Lesbian Alliance of South Africa bathi imizamo yokunxenxa uhulumeni yangenelele ayiphumeleli. Amaphoyisa akwaZulu-Natal athi aphenya icala lokubulala akukaboshwa umuntu. Bongani Gema indaba ze SABC kwaMakhutha.